Ake ngibingelele mbukela lapha ekhaya igama ngumzothule ngokashembe isibongo mafavuka njengete ngabani samba nesamba umnkosi ngalala maqedolo labafoza nokhotshe sigodla kudla othi bawuvimba ngala thukusungali la inethezeka TV gama lohlelo sithi uphila kanjani sibhalele nawe mbuke lapha ekhaya uma kuya ngokuthi kukhona istory ofuna ushare nathi ungene nje ku YouTube ungene ku TikTok masungena lapha ku Facebook yakhona ukusinboxa noma ungene ku email yethu nanti email ibhaliwe la escreenini vele ungene nakuyona ukwazi ukuthi usibhalele kuyona thina sokuphendula mase sithatha udaba lakho nestory sakho khona intokazi esibhalele ihlushwa into eyodwa ilentokazi esibhalele yona ekuthenini ukuthi ihlala nobaba wengane kodwa kukhona izinto ezenzayo ubaba wengane uyazazi lezi zinto kodwa wazi ukuthi seyiyekile uyena ke ozosichazela ekutheni ukuthi kungani eze wasibhalela mase sithola udaba lonke khona la kwinethezeka TV Nkosazane siyakubingelela siyakwemukela kwinethezeka TV Yebo ngithanda ukubingelela lonke abalaleli Nkosazane kukhona into othe awusibhalele yona la kwinethezeka TV into enzima kakhulu umyeni uyayazi meyazi umyeni lento ihluphe kakhulu nawe uthi uzama ukuyilungisa kodwa ayisalungiseki njengamanje isidlebelekile ake siqale phansi siqale eqaleni umyeni wakho nihlangana kanjani ngasiphi isikhathi izinto behamba kanjani kuyena umyeni wami sesaqala ukuthandana sahlangana eThekwini umuntu nje eya emall sahlangana emall eThekwini uma hlangana emall eThekwini kusho ukuthi amagazethi azwana nenkulumo yahlangana kwazwana kwashintshana inamba isikhathi sihamba siyaxoxa naye sahlangana silokho sibonana sixoxa efonini sibonana sagcina size sijola uma sithandana sesaqala nje ukuthandana kwaku right bengithi kwaku right wayengifonela ebonakala nje ukuthi umuntu oqotho uyimisele nje uyahambisana namagama awashoyo izenzo zakhe ihambisana namagama awashoyo inkinga ke yaqala sesina 5 years sithandana yeah nga find out after before ukuthi uyaphuza yeah ngazama ukumkhuza ukuthi ukuphuza wakho ngathi sekuphezulu kakhulu manje umyeni wami kwangathi uyangizwisisa kodwa waqhubeka waphuza kakhulu uyaphuza nami bengumuntu ophuzayo kodwa ngiyomuntu ophuza nje ngagcina nami sengibthanda utshwala sesiphuza nje sobabili engithengela nami utshwala emema abangani bakhe sizophuza sonke endlini yeah akekho kongaziku ukuthi mesuphuzile utshwala bukwenza uzizwe ngenye indlela hayi ngathi ngiqala ukuzwa lento ukuthi mase ngiphuzile kuba ngathi khona umngane wakho yedwa nje ungichazayo hayi ngayiziba lento le ngayiziba ukuthi hayi ngeke angangichaza kanjani umngane wamini wami hayi waphinde saphuza futhi sihlangene sonke ababiza yaqhubeka lemizwa ngayizwa kanti naye ubhutile uyayizwa lento engizwayo once lemanyana day saphuza sonke sadakwa yena kumyeni wami iletha ukuthi mesephuzile uyalala yeah waphuza kakhulu walala balala nalabo bonke abanye ngoba unabangana bawu5 kusho sikahle sonke endlini sasiba u7 indlu ingakanani lapho 1 room or 2 room or how many room noma kunekamera elikhona nje abalala kulona hayi indlu u3 room yeah thina sasiphuzela la ekuyidining ehlangene nekhishi yeah izingane ezihleli ngale kamereni izilele saphuza isikhathi siyahamba nje hayi saphuza kwashaya unani kwashaya o10 notshwala buyangena emzimbeni uyazizwa ke manje uthi hayi ngenile ngempela utshwala emzimbeni bazela laba abanye abawu5 balala sasala mina manje nalobhuti engathi mina mase ngiphuzile ngizizwa ngathi ngiyamthanda kakunayo uyayizwa lento engizwayo sasala sobabili wachaza ukuthi hayi ngeke yazi kade ngiyiziba lento ukuthi mase ngiphuzile ngizizwa ngathi ngiyakuthanda kodwa manje ngibe ngiyikhuza ukuthi kanjani ngoba unkosikazi wamfethu ngithi nami ngempela kanjani ukuthi singazizwa ngalendlela esizizwa ngayo ngoba phela wena umngani wamyeni wami wena na usekuveza ukuthi uyazizwa ngalendlela nawe ngaleso sikhathi uma ekuveza yena nawe usuveza ukuthi uyazizwa ngayo
Yebo sengiyaveza nami ukuthi ngiyazizwa ngaye ngoba phela uyalibeka lonke udaba lakhe phezulu kwetafula ngiyabona ukuthi okay fine nama yikho into engizoyifihla lana ngoba nakho uyayiveza. Okay. Ngiyiveze nami ukuthi hayi nami bese siphuzile nje sisonke ngiyazizwa nami ukuthi hayi lama feelings engihleze ngikwezwa ngawa njalo mengibona yakhula. Sayithola nomngane wamyeni wami sesingaphansi kwamashidi. Okay. Ima nikwenza lokho ukhona umyeni wakho lapho noma nikwenza bakhona laba abanye abangani noma nikwenza kanjani? Sasekhona sonke endlini. Njengoba sijayele ukuhlangana nje sonke siphuze kuhlale kube mnandi kudliwe inyama sixoxe vele sonke sesijwayelene sesiyazwana. Yeah. Sikwenza lokho nje bakhona umyeni wambalele ulele embedeni. Baba sehlele daningi. Yeah. Balele ko sofa bonke nje baqethukile ko sofa balele and uyababona ukuthi balele lokho okwangempela. Basebuthongweni nje lokho okwangempela. Ngoba wathi engitshela ngoba okay fine. Ba confessa uma confess ukuthi uzizwa kanjani nami nga confess. Kodwa manje enye ingqondo yathi kanjani umyeni wakho ela elele khona la enhleli khona nonke hayi eminye imicabango yathe kodwa ngoba lo muntu ulele nje hayi ke lo mcabango ukuthi ngoba lo muntu ulele nje wagcina unginqoba sagcina sithola sesiqabulana mesiqabulana kwanye ukimizwa kwadlulela kokunye sagcina sesilalana. Okay, yeah. Silalana nje asisebenzisa ijazi lomkhwenyana ngoba imizwa ayisiphezulu kakhulu ngoba vele buphuzile imizwa isuka iphezulu vele. Yeah. Manje mase umuntu wesilisa umthandayo vele esekuthinta inyuka kakhulu igazi nje laseligijima umzimba wonke. Emake ngifuna siqhubeke sidlule kulo lapho ke kukhona isigaba la osibhalele sona ekuthena ukuthi ninabantwana bathathu nomyeni wakhe iminyaka yakho lapho noma umntwana omdala uneminyaka emingakanani noma singangenanga kakhulukazi kweyakho? Ifirstborn yami ina 16. Oh yeah. Omunye una 13. Oh yeah. Lo munye una 6. Okay, ngifuna siqhubeke kahle lolu daba. Ngifuna sibheke lesikhathi somyeni wakho nokuthi lento ade yaqala isineminyaka impela yaqala. Ake sibuye la ekutheni ukuthi usiphalele ekutheni ukuthi uke waphuma nakhona lapha la ohlala khona nomyeni wakho wahamba wayohlala kephi ekhaya ngenxa yezathu ezithile. Wayekubambe kanjani lapho ngoba uthi lento ayiyekeki namanje kwenzekalani eze ekubamba umyeni wakho? Okay, salala nomngane wakhe uma silala ngalelo suku kwahlukana ngakusasa. Uma kuhlukana ngakusasa sase sishintshanile vele inamba ngayizolo. Silokho esixoxa ke sixoxa sabantu abaxoxayo nje. Uma sixoxa isikhathi esihamba ne relationship yethu yakhula. Kanti vele nomyeni umuntu ongahlali ekhaya isikhathi esiningi ngoba u drive ama truck. Yeah. Phakathi nensuku usuke ngekho ufika ngama weekend kuphela. Manje lo umngane wakhe usebenzela khona la endaweni. Ngiyambona njalo. Manje njalo bengimbona iyavuka imizwa yethi yakhula siyathandana nje lokho ukuthi kwafika kule sikhathi lokho ukuthi sasithandana ngalendlela ukuthi mengimbona ehamba nomuntu wakhe ngikuvuka leso sikhwele leso ukuthi kanjani indaba engangihloniphi kanje phambi kwami ngoba phela uyabona nathi relationship isikhule kanjani. Yebo uyazi ukuthi into yethi yaqala kanjani kodwa manje sawenza ama terms and condition. Ngizwa kahle. Ngifuna sibuke nala ekutheni ukuthi ke umyeni ugcina ekubamba kanjani. Awubhalanga sengathi umngane wakhe oyedwa manje. Ubhale sengathi kukhona abanye abakhona. Kubona abangani noma kukhona into eyenzeka uzungenelela nakwabanye abangani? Yebo ikhona into eyenzeka. Lo oqala yeah. Engazizwa ngimthanda kanti oyangithanda. Yeah. Sagcina sesithandana. Yeah. Sathandana kwafika lesixabana khona. Okay. Ngafuna ukumkhombisa ukuthi angacathi ngoba usengitholile
angeke abanye bakwazi ukuyizwa lento ayizwile. Oh yeah. Ngayigcina sengijola nomunye futhi umngane omyeni wami. Ukuze ngizomkhombisa lo ukuthi lento ayenzayo nami ngiyakwazi ukuyenza. Ingakho engagcina sengiyithola sengijola nabo bonke. Oh yeah, usho ukuthi unaye usekhona lo okuyena owaqala nabuye naxolelane niyaqhubeka futhi niyatshontshana noma antshontshana. Sisaqhubeka sintshontshana ngoba siyasho nesizulu ukuthi into entshontshiwe imnandi. Oh yeah. Imnandi okudlula le oyidla phambi kwabantu bebuka. Njengoba ngisho kanjalo lo mngane wakho wokuqala engayithola sengitshontsana naye uyena esengimthanda ukudlula umyeni wami. Laba abanye uyabanika nje hayi. Laba ngiyabanika nje. Nje. Ake ngibuzeke kwenzakala kanjani? Umyeni wakho wayebamba kanjani ke? Ngifuna lapha ukubamba kwakho kwenzakalani uzubuye futhi uyohlala naye. Angani phela uma sibonana asibonanele endlini ngoba ngihlonipha ingane. Nabantu ukuthi umakhelwane bazothini ngoba phela bayazi ukuthi hawu usibanibani ngoba sithi nje ushade nosibanibani. Kanjani pho ukuthi afake usibanibani endlini uma lo munye ubaba ekhaya engekho. Safika lesinqumo ukuthi uma sibonana kumele sibonanele eindaweni la njengaseThekwini ko B&B emahotela kanjalo. Okay. Manje ke njalo mesibonana sibonanela lapha. Kuya ngokuthi iyiphi B&B eseduze leso sikhathi. Saqhubeka sabonana kanjalo. Wakhona ubhuti kwamyeni wami. Shothi wayemshiyile ukuthi angigadi. Kodwa mina akaze angitshele lokho ukuthi uzongishiya ngigadi. Okay. Ngoba newasola ukuthi sekukhona lento engiyenzayo ngoba njalo emefika ngama weekend embedeni nje into yethu ayisafani njengaqala. Oh yeah. So ke wafaka isecurity lubhuti wakhe. Kanti sizohlangana nomlisa Mombi lo. Okay. Uma hlangana sahlangana le town eB&B. Kanti ubhuti lo uzongibona eB&B sihamba sobabili. Okay. Ngoba besijwayele simesibonana request Uber. Yeah. Esihamba kamkanye ukuze abantu bengeke basibone into ethi ngasolisi. Okay. Kanti ngalolu suku yena wayeseThekwini vele. Wayesecela ukusicela ukungibona. Ngavuma nami ngovele bese sine 3 days singabonani. Silokho sikhuluma ifonini sesikhumbuleni. Hayi ngavuma ngagibela ingane vele zasesikoleni. Uma vele ibuye esikoleni lo mdala uyabanelekela laba abancane. Ngashiya ukhiye kamakhelwane ukuthi mesebuyile umakhelwane angile nokhiye abuyisi alanda ingane zakubo bahlale abenzele ukudla nje konke kube right ngize ngibuye. Yeah. Ngagibela mina ngahamba ngaye eThekwini. Ngifika eThekwini sahlangana nomlisa sahamba sayothenga into esizoyidla sahamba sayobhuka. Kanti bhuti wakho uyasibuka yonke lento esiyenzayo. I-movie ne-movie siyithatha uyasibuka. Sahamba saye B&B na uyasilandela sonke leso sikhathi. Sabhuka u3 hours. Yeah. Ngoba singangikala ukuthi ngaze ngibuyele isikakhulu kanti ngoba ngishiya ingane zodwa endlini. Yeah. Saphuka u3 hours sahlala nobhuti kwamnandi sa-enjoya ukuthi sisobabili kade sagcinana. Kanti ubhuti wakho uyambuka. Uyasibuka. Wacela ukuthi lapha eB&B na abamthathela CCTV footage yakhona. Ukuze ezobona kule room esikuyona ukuthi besenzani. Okay. Wayicela ilontuzaneni CCTV footage waba bribe. Wabanika leyo mali encane ukuthi bamtholele leyo video. Bamtholela ivideo kanjalo bamsendela yena wasendela ubhuti wakhe ngale. Ngoba vele yena ubhuti wakhe umuntu obuya ngama weekend. Oh yeah. Umyeni wami mesikhuluma efonini esemsendelile ivideo kanjalo konke kuright akasolisi ukuthi khonta izwile ngami nje kuyaxoxa nkosikazi unjani ngiyaphila myeni sengikukhumbule ngikukhumbule enjani izingane ninjani nangalapho ngimbuze umsebenzi usa right bathina belungu nje konke kuright. Umebuya ngeweekend wabuya nje futhi uneme kamnandi wakufona ukuthi usezofika UK vele wafika sengiphekile konke seku right nengane sezimlindele ngabatshela ukuthi hayi uyabuya ubabweni namhlanje. Afika sahagana kamnandi ha nkosikazi unjani ngiyaphila baby nje kwayilewo ukuhlangana kwabantu makade bagcinana. Yeah.
wangakhombisa into esolisayo phambi kwengane Okay. ngoba akathanda ukuthi sixabanele phambi kwengane. Okay, yeah. Sadla wahlala nezingane waxoxa nezingane kwamnandi zazele ingane zami zawulala. Sasisele ke sobabili. Waqala ngibuza ukuthi indaba ongangihloniphi kangaka. Yeah. Ngiyayibuza mina ukuthi engabe uBaby ukhuluma ngani manje. Ngimbuza ukhuluma ngani manje baba kaSibanibani. Wathena ngale ngathi ngihambe. Ngashiya ubhuti wami ukuthi akugade ngoba sengiyasola ukuthi sekukhona izinto ozenzayo ngoba ngiyabona ukuthi njalo mengibuyile ngama weekend ibehavior yakhe ayisafani njengakuqala. Ngithi hayi bengabe ubaba Sibanibani ukhuluma ngani manje. Angibuza imibuzo ngiphike. Angibuza imibuzo ngiphike. Ngoba ngaze ngaphika ngaze ngamsebenzisela leli khadi ukuthi awusangithembi ngalowo ndlela ukuthi sengasungazi ungi-accuse ukuthi ngijwela nomngane wakho. Wambona uthi yamshaya leyo nto kodwa manje ngenxa ukuthi udiniwe. Wathena hayi ngoba ngi-accuse ngoba ngikuthathele emoyeni lezi nengishoyo. Wangikhombisa ivideo. Yabo ngalowo mzuzu engikhombisa ivideo ngezwe ngathi inhliziyo iyama. Iyama straight. Ngayibuza ukuthi engabe uyithole kanjani le video kanjani uyithole kanjani yonke le information. Saxabana kugcina ngilivuma icala lami. Okay, yeah. Uma ngilivuma icala lami sahlala sangakhulumisana inyanga yonke. Indlela ayidinwe ngakhona. Ngamtshela ngathi mina yonke lento ngiyenzise ukuthi oqala wena ongifake ekutheni ngiphuze kangaka uyazi na ukuthi mina bengasena umuntu ophuza kakhulu. Ekubeni uyazi ukuthi mase ngiphuzile utshwala buyangihlula. Wathena manje uchaza ukuthi yimina okwenzise zonke lezi zinto oqala mina angizange ngikuphuzisa utshwala ngamabomu uwena ongicela ukuthi ngithengele utshwala ngithengele utshwala uphuzi. Indlela esaxabana ngayo kwaba kubi hayi kwaba kuba ngifuna ungasho. Kwaba kubi ngalendlela ukuthi ngamncenga wazi wavuma wathobisa inhliziyo. Lapho ukushiya ukephi ukushiyela emzini la nihlala khona noma ususekhaya? Ungishiya endlini. Akasabuyi ke manje njalo ngama weekend. Oh yeah. Ngenxa ukuthi uyangipanisha. Ukuthi phela ufuna ngijeze ngalento engiyenzile. Siyakhuluma efonini ngiyamncenga. Akayizwa nje le yami ukuthi ngiyamncenga. Ngamuncenga ngale hayibo ngamuncenga. Manje umncenga nje wena awusaqhubeki nalaba noma nisaqhubeka neyatshotshana noma usakhuluma nabo? Siyanto ayibo ngiyamncenga nje yabonga losuku abuya ngalo. Wangikhombisa ivideo. Ngamtshela umlisi ngakusasa ukuthi ayibhemile ke ndoda ayishubile ushubeka lendlela ukuthi unane video sisekamereni yonke into esasiyenza wonke lo 3 hours akasafiki lo mngani futhi abasabona abangani sekuphelile umngani akasafiki phela umngani uzomlesi uzoletha kanjani inyoka endlini yakhe ofikayo abafikayo laba abanye yilaba abanye abawufa abafikayo angaba abangazi ukuthi nawe uyabanika nabo hayi le enye eyabawu4 yayingaqala into yethu ngoba ngisadila nalo oyedwa. Oh yeah ngizwa kahle ake ngibuye la ekutheni ukuthi kumanje uthi abayekeki yini eyenza ukuthi bengayekeki abangani kodwa umyeni wakho sewaxolela nabuyisana na right ngoba kwaba nesikhashana wathi wasichitha ngisho ekhaya wabuya kwancenga yena wathi ayibuya ngoba udaba sesilungisile ngifuna ukuya lapho ke ekutheni nakho ke la ekutheni ukuthi uthi ayiyekeki lento ayiyekeki ngenxa ukuthi usugxile kakhulu otshwaleni noma yenziwa utshwala noma usuthanda kakhulu lo mngani kunomyeni wakho ayiyekeki lento ngoba sengibona ukuthi umngani ngimthanda kakhulu omdlelo okudlula umyeni ngoba phela after uxabana kwethu wahlala ngangikhulumisa inyanga yonke engabuyi ngabona ukuthi nama yikho into engihlalele la umuntu engize ngaye la singasakhulumisani engasabuyi ngamxoxela umama emuva ekhaya ukuthi hayibo phakathi kwami nomyeni kukanje wathi umama ngibuye nengane sizoxoxa ngithi ukumshayisa ngomoya athi ukupholisa ikhanda naye ngaphindela ekhaya uma ngiphindela ekhaya waqhubeka wancenga sasalungisa izinto sa right okay ima kusekhaya antshotshana lapha
Ngisekhaya ngimila yonke nje into ekade ngiyenza ngisekhaya. Okay. Siyabuya manje ingqondo ukuthi cha nakho ngizolahlela umyeni wami wangempela ngenxa yokuganga nje. What if lo muntu naye uzongilahla? Uma umyeni wami sehlukanile. Kwase kubuya lezo ingqondo. Isibuyile ingqondo uthi hayi cha yona lento ade ngenza iyabheda ngempela. Ngoba phela ngiyenza yonke lento le ngiyamthanda yena ukumthanda. Inkinga yilokuphuza kwakhe, wasephuza kakhulu. Uphuza kakhulu kanti ufika ngama-weekend. Kanti ufika ngama-weekend mina naye asibonani phani ney'nsuku angimazi nami wenzani le ngoba ushayela ama-truck ale eGoli. Angimazi wenzani le movie eGoli. Okay, ngifuna ukubuya-ke usubuyile la akusayekeki manje. Yini eyenza ukuthi kungayekeki? Hey into eyenza singayekeki ayibo. Hey mnandi into entshontshiwe. Mnandi into entshontshiwe Nkosi yami. Yini kwenziwa yini lokho? Kwenziwa ukuthi vele usuke ufree phakathi nesonto. Hayi ngoba uthi uyatshotsha ufree phakathi nesonto. Fase sibeke istory sis-understande kahle. Mhlawumbe engakusho ukuthi yabo izinto abazenza empidini. Akayenzi leyanto umyeni wempidini. Yena ukuthi siyafika empidini kuba uqabulana lokho. Anginike kabili kathathu ethi usekhathele usiyalala. Ngithi hawu baba kaSibanibani ungenza kanje kanjani ekubeni mina angikuboni phakathi neinsuku. Athi niyaxoxa lokho niyaxoxa na? Saxoxa. Kungcono ke mana xoxa ngifuna ukuya lapho. Laba benzani kahle yini laba yenzayo? Bo liyasebenza iqolo labafana empidini. Awu Nkosi yami liyasebenza iqolo labafana empidini. Kanti umuntu ofika ashaye kabili kathathu athi usukhathele siyalala. Kanti labangani bakhe abakhathali. Siyenza siphumule sithi uxoxe sidle sithi ukuphuza amanzi sikhokha umoya siphinde senze singenza ubusuku bonke ukuthi silala ekseni sisiphumuza emzimba. Hayi kezwakala. Imake isisombululo la ngoba faka kube nesisombululo egcineni. Isisombululo isiphi ngoba vele abantwana vele besoka lakho siyakwazi lokho. Okay. Ngoba yonke into faka ibe nesisombululo. Wena usibhalela ngoba mhlawumbe uyathinteka ukuthi indaba isibuye ixoxe la eziningi zazo ziyakuthinta nawe uyafuna ukushare le story sakho ukuthi kwenzakalani. Isisombululo la isiphi ngoba kunzima ukuthi thina singasuka siyotshela umyeni wakho nje njengenetheza ka-TV sithi hayi awuqinise ndoda lapha kumfazi uyayibona into kanjalo. Ngifuna kuwena ngabe kukhona yini la noma lento isi-addicted noma okungcono isisombululo ukuthi uthole usizo lokuthi uye kutshwala at all mhlawumbe ingqondo izobuya kahle ngoba lento uyenzeka kakhulu uma uke wathi ukuthinta kancane. Mina isisombululo engisibonayo ukuthi umyeni ngoba mina ngazama ukukhuluma naye njengonkosikazi wakho ubona ngathi mhlambe ngiyamdelela noma mhlambe mina ngemthatha notice. Obhuti bakhe baye bathi ukukhuluma naye. Ngoba uma eqhubeka kanje wabatshela ubhuti bakhe. Lo bhuti wakhe lo angifaka ambeka ukuthi angigadi uyena ngamxoxela. Ngoba wangibuza ukuthi kodwa MaSibanibani uyenza kanjani into enje? Uyamazi ubhuti uthi uyakuthanda. Ngithi nami ngiyamthanda kodwa manje naye indlela enza ngakhona uyangilimaza. Uyangilimaza ngempela. Ngamchazisa ubhuti wakho ukanje. Wangibuza ukuthi usuke wazama ukukhuluma naye manje sengiyazama ukukhuluma naye kaningana. Kodwa mina ngathi ubona ngathi mhlambe ngiyamdelela noma mhlawumbe angimuzwa. Ngoba vele akayithandisisi kahle lezi zinto zokuthi ayobona i-therapist noma udokotela noma mhlambe inkinga iseqolo lakhe noma inkinga isenqondweni angazi. Ngathi awuzama ukukhuluma naye. Wazama ukukhuluma naye baxabana. Wambuza ubhuti wakho wambuza umyeni wami ubhuti wakho ukuthi wena uhlanganaphi nezindaba zasemzini wami. Sombululo wena ubona ukuthi isiphi esingaba naso thina njengenethezeka? Mina isombululo engibona ngathi siningaba naso ukuthi ake ahambe ayobona i-therapist. Baye bathi umlulo yangengqondo ahambe obona udokotela baye bathi kumcheck eqolo ahamba yena ku-men's clinic imizwa yakhe ukuthi ihamba iqiniphi yayibona yebo noma mhlambe ama-men's clinic. Yebo men's clinic. Ngoba men's clinic izomchecka yonke into. Ngoba ngisola ngathi into emenza ukuthi abe nje utshwala. Ngoba ngeke ngasho ngaphambilini ukuthi ubesephuza kakhulu ngalendlela ukuthi hayibo ubesephuza benganqeni ukuspenda u2000 kutshwala. 2000 kutshwala. Ngizwa kahle. Nkosazane sibonga kakhulu ngesikhathi sakho sinike sona khona la
kwiNethezeka TV futhi nokuthi ube nesibindi sokusondela masithi ngosuku lokuthi ngicela ukuthi sihlangane isona nathi isikhathi esisitholayo sokuthi singahlala nawe phansi sixoxe nawe siluze udaba ngoba phela sike sicele sithi fika ngoba ufikile nje sithi thina no so sithatha isitori sakho sishoot uthi wena hayi besithi ubuthi sizosibhala istory ngoba kuyenzeka ukuthi ubone lezi esiyibhalile wathi wena hayi ucela sesibhale ungayikhulumeli sathi no ngoba sikufihla negama ke ngoba duzisha igama abantu thathi leli gama sengathi ilona gama lakhe sithe socela ukukwetha igama ukuze bengaze begijima bosesha ku Facebook bethi ulambile ulambe lapha na ngezansi unkosazana uSibanibani bososha belithola igama uthola ukuthi akuwena begijima bokhuluma lezi inkulumo kanti cha akuzona lezi inkulumo sicacise kulokho sicacisela nabantu abasibukayo emakhaya nkosazana ungathini nje amazokugcina kakhulukazi ukululeka oma bengane nawo ke amadoda cha usuzodlula kubona ngoba phela nani yahlukumezeka uma indoda uthola ukuthi isinake kakhulu utshwala nabangani yakhohlwa uwena umuntu wesifazane. Mina engakusho kakhulukazi ngiqinisa kumama no ngiyaqinisa kwamadoda into emele niyazi nina abantu besilizwe ukuthi abantu besifazane bayathanda umnako ayikho into esiyithanda njengonginako emhlabeni. Umuntu mesebona ukuthi uyalekha ku attention ila uqala khona thina abantu besifazane sibona abanye. Umuntu wesilisa nje oshadile amagama engawasho kuyena na unkosikazi wakho umhloniphe umlalele bekhuluma nawe. Ungasho ukuthi uyakubhedela uyangibhedela masibanibani kukhulunywa ngemizwa la. Yebo lento eziwe mina nawe lento eyakhe umshado wethu njengoba sesize sashada imizwa lesayizwa kwasekuqaleni mase kulimala imizwa usungibulele ungibulele ngoba mase kulimela imizwa kuphela nothando kuphele nomshado. Nkosazana sibonga hlakhona ngesikhathi sakho. Kunjalo mbukela lapha ekhaya iNethezeka TV indaba esiyitholayo zijulile baningi basibhalelile abanye sazosondela ngakubona ukuthi abanye bakwamanye ama province kodwa kulungile njengeNethezeka TV akukho la singafiki khona ngoba kukhona futhi esekuzwile olunye udaba esolicover nje futhi olunye maduze esobe siqhubeka udaba esasiliqalile la kwiNethezeka TV sakhuluma nalibona kodwa nalo lolu daba ngenxa ukuthi liyaqhubeka einsukwini sobe sibhizi nalo sixoxa nabo ngenxa ukuthi sibuke isikhathi makuya ngokuthi khona umuntu osebenzela kude noma usebenzela eMpumalanga usebenzela eGoli noma koKokstad kulindwe yena ukuthi ebuye emva kalokho liqhubeka udaba suke lizoqhubeka lelo daba na kanjani lukhona indaba enizaziyo nani lapho ukuthi zisaqhubeka sisazoqhubeka na kanjani lezo indaba. Mina igama ngumzothule ngwakashembe isibongo na ungasibhalela ungene lapha ku Facebook inbox ngena lapha ku email usibhalele uphinde futhi usilandele izinkundla zokuxhumana le iNethezeka TV yipa.